Hayi mnganami, hayi phaphatheka isangoma lapha. Yabo lapha kunempophoma lapho uma ufika and lapho uma ungayigqokile ijacket uyakhona uba nenkinga because indlela ekunomoya obanda ngayo uyabanda umoya wakhona before ufike, kodwa uma usungene phansi kwempophoma kuyaqala kufudumala. Yabo laphana eza kunamadabula, yabo la kuthiwa ama-double crook. Lapha ngakhuphuka nomuntu umfowuni lapha naye wayecela inselelo njengomkhulu umkwanazi nje kanje, ezahamba la kunesihlahla-ke lapho esidala obona ukuthi kade sawa khona lapha ngaphakathi. Yiso lesi esigodlela amabhodo la ngaphansi. Lo mfowuni akahamba naye akahamba akasayihambi indaba yemali yey'pokile. Akasayilokothi indaba lapha kunelangabi lomlilo, kubona umuntu laba abaphatha lamapayipi lawa othola ukuthi likhipha upetrol kanye nomlilo. Kunomlilo njalo lapha. Ovela uqhamuka ngobothi uqhamuka manje lo mbhemu uthi yena mala ngene ngiyobuka ngithi mina hayi ungayi ukuyobuka ngoba uyabona amabhode nawo a-right. Asijike ngoba vele ayikho into ozwenza ubuze ukuthi ufuna ukuzobona nawe wathi ufuna ukuzobona. Waba nenkani. Yey. Wathi bhekele emabhodweni. Esathi uyalivula ibhodo ethi ubhekele. Yaqhamuka ngemumva lento lazobaleka yekhona. Ayasimkhafula. Yamkhafula wagcwala umlotho ubone usikeni umbhamuka. Yonke into ayigqokile yavuthela emzimbeni yanamathela. Wakhala ngonini uyadilika nje lapha entabeni. Uyilangabi ngimlandela ngemuva ngithi mina lala phansi uzocisha umlilo, rola phansi uzocisha umlilo akasangizwa. Uyagijima manje ngesikhathi egijima umlilo ufutha umoya uyanda umlilo ube ilangabi elikhulu. Kwaze kwaphuza ngemshaye ngo-2 feet. Ukuzawe phansi eginqiki cisha umlilo. Ingubo inamathele kuyena zinamathele ushi uma uyithinta ingubo ukhala kakhulu ukuthi sisuka nesikhumba. Ilento yabantu benkani uthi uyabatshela ukuthi hey akiwa kulawa mafoto umuntu ethela uzoya. Eliyatsiswa ishile. Sekunesikhathi ngayigcina besiphila nayo kodwa akasenesikhathi esigcina lo muntu uma ukhuluma naye uthi siyentabeni uvele sukume hambe.
mani khuluma indaba ukuthi siye entabeni siyobheka amabhodo vele usukumeni shiye ecwebini ngephezulu. So ngiyaxwayisa-ke nawe Mkhwanazi ukuthi masifika lapho usazi isitori sakho ngoba angizuyingena indaba yakho mina. Nawe ngizokushaya ngo-250 uma usugijima. Hey, abantu bayahlekisa madoda.